Istofu siku-six, julukisa i-count, zolifasiwe, sanganisa i-count. Stofu siku-six, julukisa i-count, zolifasiwe, sanganisa i-count. Stofu siku-six, julukisa i-count, zolifasiwe, sanganisa i-count. Stofu siku-six, julukisa i-count, zolifasiwe, sanganisa i-count. Vuka likiliki, vuka likiliki, tripha sekumanzi, tripha sekumanzi, vuka likiliki. Hello, manager yase KFC, lalela manager, lalela manager. Ngicela unikeze lo sisi opheka isobho lapha ifoni. Ngicela unikeze loyo sisi opheka isobho lapha e-KFC manager, ngiyakucela. Ngicela nje umnikeze. Sister, sawubona sister, unjani? Hayi sister lami. Unendoda. Unendoda sister. Ngiyayizwela indoda yakho, ngiyayizwela indoda yakho sister lami yazi. Ngoba le sobho oliphekayo, yabona le sobho oliphekayo lapha e-KFC. Ngiyayizwela indoda yakho sister, ngiyayizwela nje indoda yakho. Ngiyayizwela nje. Akungitshele sister, ufunde phi ukupheka mara? Wafunda phi ukupheka? Ubani wakufundisa ukupheka sister lami? Hayi khona, hayi hayi hayi, sister. Shintsha ukwenza man, shintsha ukwenza. Shintsha ukwenza, hayi sister. Awuze nezinye indlela. Awuze nezinye indlela zokupheka lelo sobho. Zama ukumixa man lelo sobho lakho, zama ukwenza something. Faka umayonnaise, faka itamati sauce, faka noma yini sister. Awungeke phela ha. Awuzama ukushintsha sister lami, hayi kabi, zama ukushintsha nje. Awuzama ukushintsha ngoba le sobho oliphekela so, hayi zama ukushintsha sister, angeke manje. Sesikhathele uwe kunini? How many years uphekana naleli sobho? How many years? Zama ukushintsha sisi wami, ngiyakucela. Zama ukufaka tamati sauce kulele sobho, faka noma yini. Faka iRoyco, faka iRooibos, faka noma yini nje. Hey, angeke, asizwile sister lami, angeke. Ngiyayizwela indoda yakho. Indoda yakho ithini mawupheka le sobho elinje? Ngiyayizwela indoda yakho, yezwa? Hayi indoda yakho iyawadla amasimba. Hayi indoda yakho iyawadla amasimba sister, ngiyayizwela. Hayi ngiyayizwela indoda yakho. Le sobho oliphekayo lapha e-KFC sister, angazi ukuthi ubani wakufundisa ukupheka. Ngicela ulande itshintshi yakho. Ngicela ulande itshintshi yakho la wafunda khona ukupheka sister. Ngicela ulande itshintshi yakho ngoba ayikho lento bakufundise yona. Ayikho nje lento bakufundise yona. Ngathi uphekela izinja, ngathi uphekela ibosho. Ngathi uphekela ibosho lesobho lakho, ngathi uphekela izinja nje or uphekela ingulube or ibosho. Shintsha ukwenza sister. Or mawuhluleka resign man, resign. Resign sister lapha e-KFC. Ayikho lento oyenzayo wena. Ayikho nje lento oyenzayo lapha e-KFC. Ngcono uresign sister lami, hayi kabi. Hayi resign.